Yebo. Mina umkhulu wayo uJulius. Umkhulu wayo uJulius. Wenze njani mkhulu? Khuluma nami. Nginolaka kakhulu. Wenze njani? Khuluma. Ngafika kuyena ngimlethela into ezinhle kodwa yena uyangibalekela. Wena wawenzani usesemhlabeni? Wawusebenza abantu noma wawenzani? Ngangiyinyanga mina ebhejayo. Yebo. Angishaya izulu kuthume emini kubalele. Ngizwile mkhulu. Manje yini ofuna yenzeke kulo mntwana? Ufuna ethathe ikhwama, ufuna enze njani? Ngifuna ngigeza ngikhulule. Ageza kukhulule yini lena owagezwa kuyo? Khona kubi okwenzile noma okwenza? Mina bengithi bayazi ukuthi angishonanga mina ngadwa nganyamalala. Funa ukuphumula ukuphumula ngaze ngikuthole. Usuwadlula emhlabeni. Angidlulanga bangithatha bangibeka endlini encane. Bakusebenzisa noma kwenzakalani? Namanje ngisahamba ngitanta ngizulazula. Manje yini ufuna ageze? Ageze ngani ngembuzi noma ngenkukhu? Ngithi uma ngithula ngibuka ngibuka ngibona Yebo kwenze njani? Khulumani madoda amakhulu, khulumani dlendle enkulu, khulumani madoda. Khulumani, khulumani siya. Sewukeyboard baba. Khulumani madoda, shona keyboard baba, shona keyboard. Khulumani madoda amakhulu, kwenze njani? Yebo. Yebo, siyawoza baba. Yebo.